Hluhluwe namaphethelo KwaNibela sesifikile sigalelekile kanti ke umndeni wangubane kombovu uyamema kubo bonke nje abantu abakhelene ihluhluwe namaphethelo nakuzo zonke indawo ukuba ke bazohlanganyela kanye nabo kwinduma ezulu omcimbi abazobe benawo khona ebalwa khona Umembeso kanye namalobolo ngosuku lunye. Kanti ke amalobolo noma Umembeso kuzobe ku about uMandisa Ngubane intombi yakoNgubane lapha kombovu ezobe iyolotshola futhi ke Embeswa insizwa lapha amadoda yakwaMsweli uKhayelihle abayazi ngomamah. Kanti ke indawo kuzobe sehluhluwe KwaNibela kanti ke usuku kuzobe kumhla ka9 June 2024 kanti ke isikhathi ungakhohlwa kuzobe ku10 ekseni. The color of the day kuzobe ku bottle green and yellow kanti ke for more information kulo kakhulu ngasesayidini lika makoti ungafonela uGeshe Ngubane ku 0711384797 noma ke ngasesayidini lika Mkhwenyana. For more information ungafonela umbuso Msweli lapha na ku 0722809132. Mina ngithi nje ayibonane khona. Siyawashadisa noSifiso wakamnisi. Inyambeni online.